Sekubingelele mbukeli weNsayiswe TV1 nomlandeli wohlelo Siyathokoza Emakhosini. Igama lami uNkosi Sibongo Mngadi. Namhlanje siphumile sisenkabeni yedolobha. Sivakashela udokotela engeke ngimusho kakhulu noma engeke ngingene ekutheni ungubani ngokoyivezi yena ukuthi ungubani. Dokotela, socela ukunikeza ithuba lokubingelela ababukeli beNsayiswe TV1 mese uyasazisa ukuthi ubani lo hleli naye njengamanje. Sanibonani, Dumelani. Ninjani? Lo okhulumayo lana umkhulu Banali. Namhlanje ngilana nosisi. Yebo. Ngilana nosisi kakhulukazi ngeke ngisho, ngeke ngikusho okuningi. Yebo, ngoba yena vele usasekhona la. So uyena angayikhulumela. Mkhulu. Yebo. Mkhulu, singofiki odabeni lika sisi. Mina ngizothanda ukuthi, ngoba nginesho ababukeli beNseswe TV1 baqala ukubona lobuso, baqala ukubona le ndlu labuchopho, baqala ukubona lenkakha yenyanga noma udokotela omngaka la kwi-channel. Ngizocela nje ungicacisele ukuthi udokotela la eThekwini udume ngani, yini le athi yena unamandla kuyo, singongena ekutheni yini le bese uyilungisa kusisi. Udume ngani umkhulu? Ngiyakuzwa. Kuningi idume ngakho. Yebo, ngoba ukuthi mangakusho lokho la lingashona ilanga. Lingashona ilanga, mkhulu. Lingashona ilanga impela. Kodwa kuningi, bakhona futhi abantu bangaziyo, bakhona futhi abanye abangazi. So kusukela namhlanje labangaziyo bangazi ke namhlanje. Yebo. Kuningi ukwenzayo. Uyangizwa? Yebo baba. Yebo. Yebo. So before ngiye kude, ikhona inamba yami, ikhona noma ngibachazela abantu ukuthi bazongithola kanjani. Yebo, inamba yami ithi 068 982 9159. Yebo, iyona inamba yami le. Ngitholakala kwekholo elikuza noku WhatsApp. Ngiyathanda mkhulu mesoqala ngayo inombolo, ngoba kunabantu abaphelelwa idatha bengofiki kuleya ndawo yokusekugcineni ukuthi bekwazi ukuthola ukuthi inamba dokotela utholakala kuyo yiphi. Yebo, kunjalo. Sesizinze kuphi eThekwini, isigodlo esikhulu la sitholakala khona. Yebo. Yebo mkhulu. Mkhulu, ngiyathanda ukuthi singene odabeni size ngalo namhlanje. Ngiyazi maningi ama-video sazokhuluma nje, ushilo ukuthi kuningi osazokuveza okwazi ukukwenza, kodwa ke sikwazi ukungena kubona kusaqala into esizoyikhuluma. Ingathi singaqala singene kudaba oze ngalo, ngoba usibizile waze seze esigodlweni. Kunomuntu ofikile esigodlweni oze nodaba. Ngiyacela ukuthi nizolithatha niliveze sizweni ukuthi kahle kahle udokotela kahle kahle yini la yenzayo, kodwa ngiyacela kuqala sidlule la. Nangu sisefikile esigodlweni ngenhlanhla samfica futhi nathi njengoba sesinawe namhlanje. Ngiyacela mkhulu utshela ababukeli ukuthi usisi uze ngani, kodwa ngiyazi ukuthi awuthandi ukungena kakhulu ekutheni uze ngani yena. Kodwa ngiyacela ukumnikeza ithuba noma umnikeze wena ithuba ukuthi kahle kahle yini le ngaka asibi usibizele yona ukuze sizoyiveza esizweni mkhulu. No, mina nginankinga. Yebo, yena ngizomunikeza ithuba ngoba naye futhi uthandile ukuthi lokho angakhuluma phambi kwabantu, angavela phambi kwabantu, yena akanankinga. Mkhulu. Lokho nje unangu usisi angayikhulumela. Sikubingelele sisi, sikuneze ithuba lokubingelela ababukeli beNsayiswe TV1. Oh, hayi, nami ngiyathanda ukubingelela ababukeli beNsika TV. Ngize la eThekwini ngizobonga nangomkhulu. Mina ngokusuka ngisuka kaNongoma. Nongoma. Igama lami nguSibongile wakaKhuzwayo. Kuhambe ngikulile. Cishe 3.5 years. Ngikula ngihleli phansi. Ngifa nje singenzansi. Udadewethu omncane wathola umkhulu ku YouTube. Hawu, sisikade kwasuzama. Abantu be ucela usizo, abantu sikuhambisa kibo, awulitholi usizo. Sekuyoze kuphela u5 years ula uhleli embhedeni. Athole umkhulu ku YouTube. Sisinanga umkhulu, umkhulu unconywa ngapha nangapha, ukuzama ukuya kuye simfonele. Nangempela simlokhu nje umkhulu, sikhulume naye, sithatha amanamba. Umkhulu yena lo engihleli naye. Ngikhonile ukusukuma namhlanje. Ngiyakhona ukuzenzela yonke into, ngisuke ekhaya kaNongoma ngilapha phambi kwakhe namhlanje ngezami inyawo ngaye. Ukube futhi ebengekho ngabe angazi ukuthi mina umntanami ngabe uyini namhlanje. And ngithe mangisuka ekhaya, mina ngikhule ekhaya ke nomkhulu, umkhulu fuyile lapha kaNongoma, khona imbuzi, iklabhu, inkomo. Manje ngathi awuthi ngiphathe Okuncane okwakhe ngamnikeza inkomo yakho mkhulu ngokubonga okukhulu nje futhi nokunye futhi angisize kukho mkhulu. Ngithe ngigula mina lo 3 years no half, umuntu umnyeni wami bekade sengihambela le kude kunami. Ngamchazela umkhulu, mkhulu nakhu seku-1 no 2 no 3. Umkhulu asho ukuthi hhayi asenze kanje kanje kanje. Ngibonga kakhulu, ngiyathanda ukuthi ngimbonge umyeni nginaye namhlanje ubuyile ngaye umkhulu. Ngicela ukuthi yena-ke bangadinwa abalandeli baka-YouTube, Facebook. Ukhona umkhulu, mina bengingenawo umuntu ozongibhekela umntwana esebalekile noma ebebaleka ukuthi mhlawumpe uyahamba lo muntu emhlabeni, kodwa ngamandla noNkulunkulu ekhona nomkhulu. Ngithi nje angithatha ukubonga, angifuni nanokukhala. Iy'nyembezi lezi akusize ezokuthi yini, iy'nyembezane ze-happiness yokuthi sengiphumelele. Ngithanda ukubonga kuwe mkhulu. No, nami nje ngiyabonga kuwe ngalokho okwenzile. Bancane vele abantu bangakwenza lokho. Uyabona. Kodwa wena ukuthi akunankinga, uzomalana phambi kwamakhamera ubonge nje, ubona bakubone wonke umuntu. Nami lokho ngiyabonga kakhulu. Yebo. Mkhulu, siyawubona umsebenzi njengoba usichaza ukuthi ubese umuntu ongelutho, bese eshiywa ngisho umyeni. Usisithole ngana ngithi. Bese saba nokuthi iyosala ingane inobani. Kodwa umsebenzi omenzele wona nangi namhlanje uyabonga. Engifisa ukubuza kuwe sisi, angeke ngingene ekutheni ubuphethwe yini noma ukusize kanjani umkhulu ngaziphi izinkambi. Kodwa engizokubuza, kunabantu abasabayo umkhulu mefike, ufike ekhaya noma ukuyaphelela esigodlweni? Yena sengisho lo umkhulu ukuthi insebenzo yakhe uyenzelela ekhaya noma uhambile waya kwakhe noma bexubene? Yena befike khona la ekhaya. Yes, yes, wamnikeza izinkambi ezithize namakhubalo hamba wasebenzisa. Yebo kunjalo, yebo kunjalo. Sisi, kulokhu usebenzisa amakhubalo amkhulu ekhaya akukho into ekhubaza mhlawumbe umntwana noma mhlawumbe kukhona into oyibonayo, ngoba kunabantu abasabayo omkhulu ukuthi mangasetshenzwa nginengane sengiyothuka ukuthi mhlawumbe ingane yami izohaxa ebusuku izokhala. Awukaze ube nenkinga ekutheni omkhulu ekunikeza into eseyisebenzisa ekhaya noma mhlawumbe kukhona wakubona kwenzakaleni ma? Cha, akuzange kwenzakale. Awukaze ube nenkinga. Akukaze kube nenkinga. Kusho ukuthi umkhulu usebenzisa umuthi okwazi ukusetshenziswa umndeni wonke noma uwusebenzise ukuthi usekhaya unezingane, kodwa ukwazi ukuwuthatha uyosebenza ngawo. Mkhulu, lo muthi omnikeza usisi, angifuni ukungena ekutheni yini. Yebo. Kodwa ngifuna ukulungisa indaba yokuthi kunabantu abasabayo ukusebenzisa imithi yodokotela bethi hayibo mina uma ngifika ekhaya uzongenzelani lo muthi, mhlawumbe uzongibulalela abantu konje. Umsebenzi wakho omkhulu into eclean baba. No, abantu bangasabi. Abantu bangasabi, mafuna ukuza nje lana ukuthi nje basizakale. Inkinga ayikho. Umuthi lona nje usebenzisa noma ubani, noma umntwana omncane ugulayo. Ngiyakhona futhi ukumsiza uma engekho right. Yebo. Angazi uyangizwa yini. Ngikuzwa kahle. Yebo, baningi futhi abantu kubasizayo. Hayi ukuthi ngiqale ngaye. Kodwa yena akanankinga ngokuvela khona lana. Nabo futhi makuthi abanankinga ngokuvela khona la ekhayeni kuzana ekamereni akunankinga. Basazoyiveza. Yebo. Yebo. Yeah, so kuningi futhi kusebenzayo. Hayi lokho kuphela. Makuthi umuntu nje ufuna ngemali le ilukuzana isheshayo. Nakhona futhi lezo mina ngesiyenza. Uyibona ke leyo nto. Kuningi kwenzayo impela. Isikole sami sitholakala la eThekwini, sitholakala East London naseGoli. Yebo. Mkhulu, ngoba lokho besikuzele ukubonga nje kwasisi phambi kwamakhamera isizwe sibuka sonke. Yebo kunjalo. Ngiyacela mkhulu, ngiyazi ukuthi asingenanga kutheni ubumlapha ephethwe yini ngesimo sokuhlonipha, ubuya nomndeni wakhe. Kodwa ngiyacela mkhulu unginikeze ithuba noma ngikunikeze ithuba ukuthi unikeza abantu inombolo mase uyabanika amagama okugcina ukuthi umkhulu mekuthiwa uyagula sakhulume ngento eyisheshayo nezilwane nani nani nani. Masikhuluma ngokugula nje uqobo lawo kuphela kukodwa. Umkhulu ukhona, simthola kanjani? Kunjalo impela. Nayi inamba yami 068 982 9159. Iyona ke inamba yami le. Siyakuthola WhatsApp, siyakufonela futhi. Yebo kunjalo impela. Ukhona Facebook wakho mkhulu? Cha. Ukhona TikTok wakho? Cha, ukhona nje uTikTok. Umuntu ambona ku-Facebook, umbona ku-TikTok, kusuke ngesiwena. Akusimina ke loyo, umunye umuntu ke loyo. Yes, baba. And nakhona futhi ngicela abantu makuthi basofika la kimi, abangifonele i-video call, babone kungibona ukuthi ayi, uyena impela umkhulu banali. Si-confirm, mkhulu. Yebo, kunjalo. Mkhulu, siyabonga kakhulu ukuthi usibize nawe sisi, siyabonga kakhulu ngesibindi onaso sokwazi ukuphumela obala, ukwazi ukubonga. Abanye abantu bayakusaba lokho, abanye abantu bathi mina ngeke ngivele, kodwa lesimo sokuthi uyayazi into osizakala odlula kuyo, unaso isibindi sokuthi uzovela phambi kwabantu uthi abantu abalandele umkhulu, wena usizakele kuyena. Lokho siyakubonga kakhulu, mkhulu. Siyalibonga ithuba osinike ukuthi sifike sizoveza lo msebenzi osivezelayo. Ngiyazi kusakuningi esazokuveza, futhi kusakuncane lokho esikukhulumayo, ngoba sikongena entweni ejulile. Sakhuluma nje ngokulapha umuntu ogulayo kuphela. No, kubonga mina. Mkhulu. Ngiyabonga kakhulu. Mbukeli weNseso TV 1, sibonile noma sizwile udaba besixoxa nayo udadewethu nomkhulu. Kuningi esiza nakho nawe udokotela, salokho sikuveza kancane kancane, ngeke siveze yonke into ngevideo yokuqala, kodwa umkhulu ufikile uNseso TV 1 uzoveza izimanga. So mbukeli, until ivideo elandelayo, siyabonga.